Akekho nomunye ofuna ukuba inkosi. Siyezwa ukuthi ubukhosi sebeyadayisa kwaZulu. Ubukhosi sebeyathengwa lapha ya kwaZulu. Umntwana uMisizulu udayisa ngabo ubukhosi. Uyabudayisa akekho mhlambe onemali omunye ofisa ukuba inkosi. Anikele khona kuthiwa bucoshwa phansi. Bungamanana phansi ubukhosi buyadayisa lapha eNdlunkulu kwaMisizulu. Buyadayisa ubukhosi. Namhlanje umhla ka31 kuMfumfu October 2025 usuku ulwesihlanu la khona isilo noma umntwana uMisizulu uyobeka inkosi yakwaZondi ukuba kube ngiyo eyengamela wonke amakhosi kwaZulu. Uzophinde futhi ayibeke ibe usihlalo weNgonyama Trust na umhlaba lona wakwaZulu lo obangwayo. Uyobekwa ke uZondi laphana ukuthi kube nguye owengamela lo mhlaba loyo kanye nama finances akhona engamelwe nguye. Phezu kwalokho nangu ubhuti wakwaNtombela unikezwa umhlaba kwamakhosi lapha kwaNobamba. Usayikhumbula indaba engike ngayikhuluma, indaba yamakhosi wonke asosuthu angcwatshwa ayengcwatshwa noma angcwatshwa kwaNobamba lapho ndini. Ulokhuze kuNtombela unikezwe lo mhlaba loyo. Namhlanje nje njoba ngikhuluma nje usendleleni uya lapha ya kumntwana uMisizulu uhambisa 30 eyinkomo uyothela amanzi. uZondi uhambisa 100 lezinkomo njoba sikhuluma nje zisendleleni uzihambisa lapha yana kumntwana uMisizulu. uZondi unikezwe umhlaba wonke kaZulu lobizwa ngeNgonyama Trust. Uyena ozowengamela abo chairperson. Siyazi ukuthi bekunguye umntwana uMisizulu obizwa ngesilo, bekunguye ohlezi kuloso sihlalo sokuba usihlalo weNgonyama Trust njengesilo. Namhlanje na ke useyazidlulisa ke leso sihlalo. Usidayisela uZondi. Uyena uZondi lo okhonjiwe ekhonjwa nguye umntwana uMisizulu ukuthi uZondi usezokwengamela wonke amakhosi asezoba ngaphansi kukaZondi. Uyena ozowengamela abosihlalo wawo. Udayiselwa ubani? Udayiselwa ilobizwa ngesilo umntwana uMisizulu. Ayiqali ke lapho indaba phakathi kukaZondi nomntwana uMisizulu. Uyalukhumbula uhambo lamntwana uMisizulu la kuvele khona amavideo nezithombe eseDubai esayina namakula lapha yana. Uyalukhumbula lelo hambo lolo? Ubelu organizelwe nguye uZondi lolo hambo lolo. Njengoba uZondi nje usomabhizinisi omkhulu, uyena obe organize lo hambo lolo, wayesefakwa ngekhanda umntwana uMisizulu njengoba besayina laphana, ebesayina ngokwezindlela zikaZondi lo namhlanje oyonikezwa isihlalo sobukhosi bukaZulu wonkana. Ithe mayisuka lapha indaba uyalukhumbula icala ebeliseyinkantolo lokubangwa kwesihlalo phakathi kwamntwana uMisizulu kanye neNgonyama uZonda Magwala. Lelo cala ke okhiphe isinqumo umnewabo wakhe lo oyobekwa namhlanje uZondi. Ujaji Zondi uyena okhiphe isinqumo esivuna umntwana uMisizulu. Lo jaji Zondi loyo kuyezwakala ngempukane ezikuhlazana
ukuthi wemukele 25 million izigidi ezingama25 zamarandi ezamukela kumne wabo uZondi lo namhlanje oyobekwa esihlalweni sobukhosi nasesihlalweni sokuba uchairperson weNgonyama Trust. Wamukele uJaji Zondi ukuze akhiphe lesi sinqumo asikhiphile. Wamukelwe izigidi ezingama25 25 million rands nethimba lakhe. Kuyezwakala ke ukuthi lo Zondi loyo olijaji kanye nethimba lakhe banikezwe lo 25 million ukuba bahlukaniselane o5 million okusho ukuthi sebe bonke bangake bawu 5 10 15 20 25 million bantu. uJaji Zondi nethimba lakhe umne wabo namhlanje uyobekwa esihlalweni sokuba uchairperson weNgonyama Trust kazwelonke kaZulu. Ngithi mina akekho inomunye ofuna ubukhosi bucoshwa phansi sukaneni madoda beyadayiswa. Lafe lihle kakhulu. Hawu amakhosi madoda odina uZulu ophunga nomageba abafihlwe lapho ondini namhlanje undi unobamba uyadayiswa unikezwa lo bhuti wakwaNtombela umhlaba wasoSuthu umhlaba kaZulu nikezwe uNtombela namhlanje. Ntombela uhambisa inkomo ezu30 namhlanje. uZondi uhambisa inkomo ezu100 namhlanje after 25 million. Wow. Haya sisho lutho besingobani thina singomakhanya nje besingobani. Hayi siyoxoxela amagwaba bechobana. Hayi impela siyofasa izilanda okwabonwa yithi kulesi sizukulwane kulesi sikhathi okubonwa yithi. Hayi bafana hayi kulungile. Hayi kulungile bafowethu hayi kulungile. Hayi awuhamba umhlaba mhlambe ke kungekudala nje kwayithina sizoshintsha igama lethu igama elithi siUzulu mhlambe kwayilona selidayisiwe mhlambe sozwa sekuthiwa sesingelinye igama asewona amaZulu asazi kodwa kuningi kuyenzeka ebese esasingazi ukuthi kuyokwenzeka namhlanje kuyenzeka. Singavuka nje kusasa nomnini singavuka nomnini sekuthiwa nje asewona amaZulu sesibizwa ngenye into kwayileli gama elithi samaZulu selidayisiwe mhlambe sekuthiwa amaZulu aseSwatini thina siwona amaZulu. Kulindele nje ukuthi ningavuka noma ingaluphi usuku sekuthiwa kahle amaZulu angempela ilawa seSwatini thina sesibizwa ngelinye igama mhlambe sesingamaswati asazi ngoba esasingazi ukuthi kuyokwenzeka nakho kuyenzeka namhlanje. Akho kuyenzeka umhlaba wamakhosi uyadayiswa ubukhosi biyadayiswa. Kwenze njani nithule nithini sizwe sikaphunga nomageba nithule nithini izinto zonakala phambi kwenu nilonithi hayi sisodi silo hayi iyodi ingonyama anibona ukuthi izinto ziyonakala. Anibona ukuthi izinto ziyonakala ziba worse isizwe siyabhidlizwa. Anibona ukuthi isizwe siyadestroywa siyaqedwa. Ayikulungile. Thula makhanya sukhulumile. Singomakhanya ake sithule nasi isiqhoko ebese siyakhuleka lapha yako Mancinza. OMancinza intombi yabuyela esokeni. Onkabishile Gagashe
sibingelela enkosini uZondi laphana ekade iyobekwa osukwini la izolo ngokusemthethweni ibekwa isilo samabandla ingonyama uMisizulu kaZwelithini. Siyakhuleka ke Gagashe, sithi ke asenze lombukiso bhanyabhanya phecelezi ivideo, sithi nje sehlela ngezantsi evidweni esiyenzile einsukwini nje. I think ngiyenze kuthangi ivideo leyo ebe ukunyathela amakhona enkosi. Ngithi nje ngiyaxolisa, ngehlela ngezantsi, ngiyazithoba kuwe Gagashi. Leya video engiyenzile beyukucwaneka, beyukudelela, hayi kuwe wedwa Mancinza, kodwa beyidelela ngisho isilo imbala. Ngithi ke ngithatha leli thuba okonakele ku social media ku TikTok ngikulungisa kuwo futhi u social media TikTok ngokuqonda ukuthi u TikTok inkundla yokuxhumana esezingeni eliphezulu kakhulu, othi mengabe ukhulume into kuwo ebese ihamba ibanga elide iziyofika ngisho phesheya kwezilwandle. Ngalawo mazwi ke ngiyathemba ukuthi la kuhambe kwafinyelela khona leya video nale engiyenza njengamanje izohamba iziyofika kuthi la leya video beyone khona yanyathela amakhona, lena ke izohamba ilungisa, ihambe iqoqa la kuhlakazeke khona, ihambe ibhandisha la kuvuleke khona amanxeba evulwa ivideo yami yaphambilini. Ngalawo mazwi ke ngingezokwanda kade Gagashe, ngithi nje ngiyaxolisa kakhulu Maluju, izandla ngithwala ekhanda. Ngithi ngicela uxolo Nkosi babuZondi lapha ya ekade iyobekwa isilo samabandla uKing Misizulu kaZwelithini. Ngithi nakuso isilo ngithwala izandla ekhanda, ngicela uxolo, ngiyaxolisa. NakuZulu ke nje wonkana ake ngithi nje nakoZondi nje bonke oGagasho oMancinza abancinza intombi yabuyela esokeni, ngithi nakubo ngiyaxolisa ngokudelela inkosi yakoGagashe. Ngicela ke ukuyibamba lapha le video ngoba bekweyokuxolisa nje kuphela, kulungiswe iphutha la sone khona singomakhanya. Siyabonga kakhulu in advance ukuthi uxolo lwethu luzokwamukeleka koGagashi. Sithi Mancinza bayede wena wendlovu. Uyabona ke le video le ngizoqinisekisa ngayo ukuthi le video niyibonayo, ngoba ngiyayibona ukuthi niyayibona le video lengiyenzile yami ngixolisa laphana kwinkosi uGagashe, inkosi uZondi. Awusukaneni madoda, ayizikhona insizwa kodwa emhlabeni ya kuso sona lesizukulwane sethu esiphila kuso. Cha, zikhona insizwa, zikhona, ukuthi ayiphaphi. Hayi ayiphaphi mfana, khohlwa, ayiphaphile. Zikhona insizwa, zigcwele insizwa ya no. Ngizoqinisekisa ke la ukuthi leya video ningibona ngixolisa kuyo
sizwe sakithi eSouth Africa in particular maZulu. Cha ilegit yenziwe yimini impela futhi ngiyaphinda ngiyagcizelela kuyo ngithi komancinza enancinza intombi yabuyele esokeni bogagashe ngithi ningixolele kakhulu. Ngiyaphinda ngiyaxolisa ngizweke la ku social media kukhona laba abafoster ubunsizwa bekhuluma insambatheka udoti nje kahle kahle bekhuluma nje udoti bethi hayi insizwa enjani exolisayo besikuthembile insizwa exolisi. Uyabona ke nina abafana enizibiza ngeinsizwa enithi anixolisi funa ukunitshela ukuthi niqhelelene kude nobunsizwa anibazi sidala ubunsizwa nina futhi aningakaqali ukuba zinsizwa. Uyabona nisengothuvi nje uma ngabe uthi wena uyinsizwa engaxolisi uyinonsense nje. Mina kwela kithi eMbumbulu la ngidabuka khona insizwa iyaxolisa ngoba insizwa iyayinyathela ezinye insizwa. Insizwa iyawuhamba umgangela iwashaya amakhanda ezinye insizwa. Manje akwazi ke ukuthi kudlalwa kusemidlalweni ebese usuka wena ebese kudlalwa uvuze igazi lenye insizwa ebese uthi ngeke uzwi uxolise kuleyo insizwa ngeke uzusibambe isandla saleyo insizwa leyo. Awuyona insizwa mawunjalo usikhotheni nje. Uyabona mawuyinsizwa uyaxolisa mawuyinsizwa uyabona noma uyaboniswa iphutha lakho ebese uyalungisa okokuqala into yenzayo uyaxolisa. Apology, that is the first step ekulungiseni iphutha. Second step wenza lokho ekuthiwa ngesilungu i-damage control, wenza i-action. I-action ke iyahlupha i-action ngoba ibiza ukuthi uzikhohlwe wena uthatha isithunzi sakho usibeke phansi uphakamise isithunzi salawo nekhona ngoba nalawo nekhona usuke udepetize isithunzi usuke ulimaza isithunzi lawo nekhona. Manje ukuze kubuye isithunzi salapha lawo nekhona kumele ujapetize esakhe isithunzi kumele ubeke phansi esakhe isithunzi ukuze ukwazi ukubuyisa isithunzi somunye umuntu. Ileyo nto ke mina ngiyenzayo njengamanje anginandaba nesami isithunzi. Ngisabuyisa isithunzi senkosi uZondi. Ngisabuyisa isithunzi senkosi uZondi anginandaba nesamo kwamanje. Esami mina ngizoyibuyisela ngesikhathi sami esami andisobuya futhi nokungaphezulu kwaloko ebengikhona. Kodwa nje ngifuna ukuthi kuyinkosi laphana uLokhuze uNdabezitha uZondi kanye noZondi ke nje bonke ngiyazehlisa nje kakhulu ngigcizelele evidweni engiyenza izolo ewukuxolisa newukuzehlisa newukukhombisa ukuthi iphutha lami ngilibonile futhi njengamanje ngizimisele ngayo yonke indlela ukuthi kulunge isithunzi senkosi sibuyele esimweni ngendlela eright nanokuthi ke inkosi yakwaZondi ngingasho nje ukuthi bengiqala mina ukubona nje amalungiselelo okubekwa kwenkosi ngiwabuke nje kusuka ekuqaleni kwawo ngoba phela yonke into beyishuthwa ipostwa so sawabuka amalungiselelo sayibona nayo inkosi izilungiselela ngendlela ezilungiselele ngayo sayibona inkosi ngempela ukuthi izimisele ngalesi sikhundla sayo vele eyazalelwa sona njengoba kushiwo nje kwaZulu kuthiwa inkosi iyazalwa
sibonile ke inkosi eyazalelwa ukuba inkosi indlela ebiyenza ngayo nokuziphatha nje kwayo ilungiselela ukuya laphana kubayede nangempela yafika kubayede inkosi kwenziwa isiko lesintu lokubekwa kwenkosi ngokusemthethweni. Siyabonga nje ukuthi ozondi banayo inhloko namhlanje, ozondi banayo inkosi namhlanje, ozondi sibuyile isithunzi sabo ngenxa yokuthi banenkosi eyisikhondla khondla. Hayi bafana, hayi thema ngiqala le video ngathi zikhona insizwa. Hayi wena othi insizwa uyibona ukuthi awukho espacini seyinsizwa. Mawuse spacini seyinsizwa uyayibona insizwa futhi uyazazi insizwa zikhona insizwa kwaZulu. So nje siyabonga izingane zakwethu, ngifuna ukuthi nani nifunde kimi ngoba njengoba nisilandela nje nisithanda kanjena akumele silo sinidonsele weni ngaso sonke isikhathi. Kumele kuhambe sinifundise ukuthi impilo inalamakhona kujikwa kanjani kuleli khona, kujikwa kanjani kuleli khona. Njoba ubona nje manje ngisekhona nje ngijika ikhona phambi kwenu, ngifuna nifunde ukuthi uma ngabe ngempela kukhona into oyenzile yangehla kahle esihlalweni sobukhosi, leyo nto kumele ulungise futhi uzendlale lokho kuthiwa i-public apology. Ayikho into ebaluleke njengaleyo nto, uxolise ebukhosini in publicly. Ngoba nalento yokuxolisa ekusithekeni ubuye suzo report ukuthi asuxolisile ube ungabonakalanga in public izinto kodwa uzone in public, leyo nto leyo asithathi serious. Ingakho nje singomakhanya siphumele esidlangalaleni sixolisa in public. And uyabona even ngisho lokho kuthiwa imbizo la khona kusuke kuyoqondiswa igwegwe, mina ngibona ngathi liphansi izinga kuno social media ngoba leyo nto isuke yaziwa yilabo bantu abalapho kuleyo ndawo kuphela abaseduzane kuphela. Kodwa social media njoba ngixolisa nje enkosini ubaba uZondi uGagashe, uyazi ukuthi le video iyangisho phesheya kwelwandle, iyangisho phesheya kwelwandle le video. Kuyabonakala ukuthi insizwa kaMakhanya nansi ixolisa enkosini yakwaZondi. So ngiyabonga ke ingane zakwethu, ngithukeni ke ningibeka amabala kodwa mina ngithi enkosini yakwaZondi ngiyaxolisa maluju ngiyaxolisa, ngethula isigqoko ngithi ngiyaxolisa. Ngiyabonga.